namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impadi yakhe amangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi kunesisho abadala kabaye nokusisho njeke bezisholo nje lesi sisho sabo. Lesisho sithi into eyenziwa yiningi imvamisa yayijwayele ukulunga. Kanjalo ke nalomkhakha wezinyanga usubonakala ke wanda kakhulu lapha ke eNingizimu Afrika. Kwase ngazi ukuthi kuyaphuma esandleni. Usukeni lwayisolo kuxabeneke uDr uDlamini owumzimba kokhala imali exabana ke neghost yamaghost okungumyeza. Udokotela ke umyeza kwedumo ke lwedlisa enikeza kabesifazana ukuthi ke baloya amadoda. Uye kusolakala ukuthi ngazi ukuthi kuthenga owesilisa kwamthenga ukuthi ke makangcolisa igama lika Dr Dlamini. uDr Dlamini ngokuzalwa ke futhi kadabuke kwela kwaNongoma ehlala Nkosi. Ukukhuleleke lapha yakwela koMbuzi nokuyilapho kafunde khona ungwasophongolo ngokusho ke kwakhe. Kodwa ke lensizwa ikhuleleke lapha ehlala Nkosi yahamba ke eThekwini ngamadoho. Ivumbuke ke seyinyanga njengoba ke yabeke seyivela ukuthi ke iyinyanga ke sisweni ke. uDr Dlamini kubeka sekuvela ukuthi engazi ukuthi ke usebenzisana ke nowesilisa ongasiwa ke igama lakhe uqola kabantu. Kodwa ke lokho uDr Dlamini kumphathanga ke kahle njengoba ke hambe kwafuna ukugeza igama lakhe wamfuna kwazi wamthola ke lo wesilisa obekade ke efakwe ku live efakwe ighost yamaghost. Wakhuluma ke iqiniso ke lo wesilisa ngolokhu kakushilo yena uthe kuyiqiniso ngokusho kwalona kwesilisa athi ighost yamaghost ifike ke nabesilisa akabaningi bemkanke ngeemonto ke ezine 4 bemkhombe ngeibhamu babeke sebemthatha ke bathi kuxoxa naye ngosiko ke lesintu basuka ke baya ngakubo ke kukaGhost ke nokwelapho bafike bakhuluma ke khona bamnikeza ke iscript ukuthi ke makakhulume asho ke lokhu kabekade ke bekusho. Ngokusho kwalensizwa ithi kuGhost kuye wayibhalela ke script yathi ke makakhulume achaze ukuthi ke basebenza noma babaqola kanjani ngabantu noDr uAndileke Dlamini. Andileke Dlamini kubeke sembuza ke lensizwa yakuveza ukuthi cha mina lokho ebengikade ke ngisho bengikade ngikubhalele ke ngumyeza wathi ke ngisho ukuthi ke abantu sibaqola kanjani njengoba kuvela ukuthi kudliwa ko 5000 no 10000 bedliwa ke uDlamini kanye ke nawo ke lensizwa uDlamini ke ushaya kunqimphotho ke lokho uthi ke lensizwa akayazi nokuyazi nje kube iqala futhi ke ubeke sethembisa ukuthi bazoba ke nemeeting naye ke lapha ke umyeza njengoba ke ethe kwamfonela umyeza kwavuka nje ebomvu wakhombisa ukuthi akafune nokukhuluma noDr Dlamini. Akwasiwa ke nokho ukuthi ke ngabe ke lento ke iqiniso kangakanani ukuthi ke nembala uDlamini ke uthenga kabantu noma ke uqola kabantu futhi yakwazi ukuthi ke lamazwi kakhuluma lo wesilisa ukuthi kube kade ethengiwe ayiqiniso kangakanani noma ke naye ubekhuluma nje bekade kusuka kuye futhi akekho wazi ukuthi ikhona kuphi okuyiqiniso kulokhu kulindwe ku live ozokwenziwa nguDr Dlamini kanjalo ke nomyeza abethembisana ukuthi ke bazohlangana bakwazi nje ke lapha ukwenza njani na ukuthi ke bathelena kamanzi befeza ukuthi nembala kahle kwenzakalani njengoba ke lo wesilisa obanjiwe etheke baxoxa ke naye uthi ke ubebhalelwe iscript sonke akazani ke noDlamini njengoba ke naye uDlamini ethe akamasi uthi nje ke ubanjwe ke umyeza umbhalela ke sonke iscript ukuthi ke makenze njani. Nansi video lalela lensizwa ke sikhulumela. Kuno wema South Africa ngibo sikhona nisigubhu sa 5000 sikhona nisigubhu sa 8000 into ephilayo uma umuntu bekhiphisa u5000 ekhiphisa u8000 mawubheka ikhonto ephilayo njalo ingakho ngathi mina nganitshela ngathi uqala ungena esigodleni somuntu usibheke ukucheck umuntu professional bakhe ukuthi lo muntu uyinyanga ayi noma umthandazi noma uyini before ukhipha imali yakho ubheka ukuthi lo muntu le mali engikhiphayo kuye iphila yini kwayiyena awuqhubeka ayikho umuntu owake wafika ethi uze kuDr Dlamini ikhosi wena uthemba usuqamba manje uthawe imali uyidla nami kufa o 5000 mangena kwi account yami wena ngikholela usho njalo ku life izona into engitshelwa yona leyo into itshela uGhost leyo bafowethu okay South Africa thina zwani namanga njengamanje sizama ukufonela uGhost angifuni mina into enokumenemene ngoba mina ngeke ngalandelwa ngajawa ngabantu ngadutshulwa ngidutshulwa ngabantu engakhuluma ku live ngabatshela ukuthi abaye ukuqola abantu ngaba yisitha ngibathetha abaye ukuqola abantu abaye kurobha abantu ngalandelwa ngaphetha sengikade ngoba abantu into engayifuni ukade ngoba abantu ngenxa yabantu abarobha abantu bebarobha egameni lokwelapha even iSouth Africa yonke fanele kuhlelwe indaba yokuthi uqede zonke lezi nyanga lezi ezimphuphe engekho umuntu ungamazi lokuthi wathwasaphi wathwasanini. Khubeka baba silalela siyeza nje lapho
So abantu amagama abo nje amoshakele kakhulu baba ngezinto ekuthiwa umuntu kufanele azisho kwikhamera. Ngisho ukuthi into ekuthiwa ngiyikhulume. Tathi kuthiwa ngiyikhulume sezingishilo baba. Bekuthiwa angisho ngibala amagama abo ubaba uDlamini umzimkhalimani. Ukuthi mana ke ubani ukuthi usebenzisana naye bathi bathi ngisho ukuthi ngisebenzisana nani yabo kunjalo baba. Wake wangibona mina live. Ngakagcina nje ukuthi Mana yazi into ezoqeda amanga yini uDlamini sela. Yeah. Angisifonela uGhost manje. Cela kufanele uGhost. On the time bafowethu mayingekho cela ukuyithenga manje ngiyifaka. Kufanele uGhost afakwe live afonele abe live masimtshase Number simtholile ubhululwa. Khona inamba. Cha ikho number yakhe ngicela inamba. Khona inamba lapha. Umfonelile mina. Ishothe nani bafowethu umfonelile ngoba usezwile uthi Yami ubuya kwakhe. ngamafonini. Iqala ngo067 number yakhe u067 kodwa ngisi 064 ibize lapho usemfonelile. Khona ethi Yeah. Njengamanje ke South Africa. Njengamanje South Africa sifonela uGhost manje. Ngoba asifuni ukwenza into ebheke eceleni. Lapha kusona iskash lapha kuzona icash lezithaleka. Ikhadi zecash asinazo thi. Asifune iskash. Mina sifonela uGhost manje. ubuya kwakhe. Uzwile ukuthi ubuya Ubuya wakhe. kwakhe kudeleka ivideo bazoyibona eSouth Africa. Ngathi abamfonele kwathi usephulaza ngathi abamtshethi kumele egcekeni akanginike usuku azobe khona ngalo. Ungiboleke Dlamini ngiyifonele lapha khona amakhamera azobebuka siyifake i loudspeaker wena usho lento oyishoyo ngoba into enobumenemene sebengibambile umthetho sebengibambile manje usho yonke into ethi sitshela wena ukuthi bekubambe South Africa njengamanje sifuna hello uDlamini baba uGhost ukhuluma noDlamini kancane bafowethu umsisi sinalo umfana lo uthe ubani khuluma kakhulu sino Dr. Jaji la noDlamini ikhosi sesimtholile lo mfana uthi lo mfana wena ububhalile ubumbhalele nimkhombe ngebhamu nimshayile libomvu nje mana baba mana baba silindi thina sifonelile ukuthakela ubani manje siyakudakelwa siyakudakelwa Okay. No, asikusanganeli South Africa niyezwa ke umuntu owile othi mayisewile angimuthi siyadakelwa lalela mana Ushubile kabothi ushubile. sina siqeda mana sikhuluma thina ukuthi manje sinalo Dr. Jaji la Mana angeke siphinde sikhuluma nawe life now izolo wena tshela iSouth Africa yonke Uthiwa sidakela oqala nje uyazisa. uyayisa wayibona nokuthi tshela mana Dlamini manini bafowethu kancane Abantu banakho. Kancane futhi itshe uyadlula umfana. mana asifuni wena mana wena ukhomba ukuthi umuntu wesifazane wena wenzeni izolo wena into bekumele uyenze izolo bekumele uthathe ifoni usifonele njengoba ngikufonela manje ngani ushuthe ngamafoni izolo ngamafoni sibonakane ini ngoba umuntu athi ukhuluma naye umfake live nangu okay mana lalela mnumzane lalela njoba ngifona nginaye sifuna ukuqeda amanga lana abuya kwaqeda hayi sikujwayela kabi sifuna ukuqeda amanga ngoba lo mfana uthi wena umshayeli lalela uthi ithina abafana begubhu manje mana lalela ungazosijwayela wena akuyena uGhost futhi lo okay akuyena lo khulumayo nje akuyena elinye izwi leli miyeke kulungile omeke akezameni enye namba iyona leyo kodwa akusicingo selibanjwa omunye umuntu senikezile omunye umuntu bafowethu South Africa nangu lo mfana lo muntu uyasithuka mase sifuna ukuqeda amanga into esifuna ukuyiqeda thina amanga ngoba uthi lo mfana ubhalele uthi bemthuma emthuma
ube nobani ujulukile ngoshayiwe mina baba ngishawe ekhaya mase ngifika ngakwakhe angishawa umphakathi wangakubo akufanele ubone ngishawa ngishawe ngala njoba ulapha esweni ubuvu kushayo iziphi ikhala ubambe nginqaba ukukhuluma iziphi ikhala beyiphethe ibhame inkulu ama-R15 awu2 abanye beyiphethe ama-15 abanye angazi babe beyiphethe bezingaki imoto ezikulandile imoto ezingilandile bezo4 kwazwamncane bongazolanda imoto South Africa sizama ukulungisa iqiniso la mina abantu abahlezi bebuka inhlelo zami i-TV ababuka ama-YouTube ababuya yonke into akekho umuntu netwa kwa comment mina ngisho Facebook wamathi mina ngidla imali yakhe angaze ngizwe ngomzimba ukhala imali umfowethu ukuthi mfowethu la kukhona umuntu ezithiwa usenze 1 wenza 2 wenza 3 lana ayona ke ngoba lento ithinta abantu abaningi inkulungwane zomhlaba sencane nemoto uyane phone nange phone yebo umsewudlameni sinazi ubani uDr Judge unoDr Judge la lokho okwenzakalayo kodwa yoba usithuka amakhamera yabuka sifuna ukwazi uthi yena senzeni ngokubuya kwakho sikhuluma thina into yamanje wena ndiza lalela uthi lalela khuluma kahle ke manje uze naye kujaji wakho lo owenza ivideo naye wena hlangana kuphi shona hlangana kuphi mana ke lo mfana ke siyamthatha siya naye police station siyafika lapha mana ngitshela into ezokwenzeka ngoba kufuneka abaleke uyazi into ezokwenzeka kufanele lo ahambe epolice station manje sicela amaphoyisa vula icala bese sicela amaphoyisa ukuthi awasigcinele yena mayesuka lapha epolice station fanele sambe naye siye kulo uqinisile kuwo labo bantu basolakala ke ngokuqola abantu kuphinde kwavela negama lentatheli edume ku Facebook nedume ngombhedo nje uKing Zoso ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama ubizwa ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosa aqoka impati yakhe amanga aqoka ibheshu manje basothi ngiyasangana awukibuyele ezimpandeni ngithi